In front of one, looking Nambuza right to the one. I'm not saying corn. For Tayo Nigeria Koreana. I know what in a man of it. My Indian didn't tell you. In Yamari and Bonnie, what you want. My bicycle, Yam. I was asked to see the wrong side and now Hambanobani. See how for them child. We are combating all Sangani Lenam. There's a woman garden with them child. No, as a KFC. As a KFC. Yammy does an Yama. Yin Pork Tita. Now I let you bomb on his own. In terms of Yampanasekai. Aki onante yako. Sunday lo mkhizi. Wena kanti ubani? Usane lo mkhizi. Laba bona ntombazane le. Ngizalwa uMandlovu mina. Uzalwa uMamncube. Yona yakaNdlovu indoda yayo yakamkhizi. Yemfethu. Kumele nalabo mina. Yewe. Selazi uhlobo omkhulu kanjalo lezo. Niyafana? Yazi ngayo usuqinisa phela umntana. Nina nizobulawa abantu nina emgaqweni. Wemfowethu, akuwena engihlangane nawe izolo. Ngakusimeka nje umntana. Usandile engihlangane naye. Usandile. Wena usakhulumela naye uyachaza, uyakwazi ukuchaza. Hey. Why phone fane kanje? Angazi ukuthi umntana ukuthi mina waze nginothisi lento pasha. Usandile ngimaze nje la eSekwini lo. Netombi yakhe. Ngamazi ngibabingelela sesiqoqoqo ungayichaza namathafu uSanele ukuthi umkhize besiyabo kodwa ngibiza lonto no Sanele asinga lokhu sishona lena le party ke kodwa emele nigada ngoba mawenza into wrong bazobamba yena bembulala yena emenza into wrong bazobamba wena bekubulala kodwa ke asikho ke lapho yeah what's the purpose yabo this is why it's so important also ngesikhathi yeah uhlala nabantu abazo weakness abo presence yakho ukuthi yabo mina I'm very conscious mina kwesidimi yabo la ngikhona ngenza sure ukuthi okay ngihleli noma ngihleli bani ngihleli yabo nje bese conscious nje bese mase kapsethi unforeseen njengala angenzeka hlezi phela ngithi mina okay la ngihleli nalo if anything happens nabo bazo weakness nabo nango showcase ngabukhona abanye bayikele masiphila nabo yeah ozothi nomuntu usenkingeni anga weakness lozo ayimfesa ngihlangana yabo kube ngazi ukuthi story uyasona story kanti awusazi so allo kanti story showcase yabo khona abantu abandala ba unpredictable yeah and bese yebenza izinto zibe sophisticated ulimi lwesilungu lo uyalithanda yazi nepilitana yeah bese esikoleni nabo nje nami ngisaright yabo before ngithemseke ekutheni ngibe la edakamizweni ama challenges bengathana bese nabo ama organization lamancane nje yabo lento ekoleni yabo ngidlala indima kubona and yabo bengithanda uba nje kuba yabo ngirepresent yabo mhlawumbe like ngizo represent iclass lami kusasoke kusanele wa grade 11B yabo participation endaweni kanjena and wabeka ipoint kanjena yabo ngaze sure ukuthi yabo lamagama la sophisticated nje wazi yabo yini sophisticated sophisticated to difficult oh ibomba yakhona oh yazi mthatha akekho wenziningi indlela ngazi ngathini bese athi ubhema kodwa amagama bese ayangafana but they might not mean meaning a similar bese yeah yabo so nje bese if you are very inquisitive bese uyakwazi ukuthi discover bese izinto ezinjalo ebafu yani lemfado lokhu uhamba nawo la no bese bona ugeza izitsha noma ugeza izitsha nje bese mthatha yeah ubona le muthi ngifayela yeah nokuba namahloni endlela engiyiyona yabo yeah awuveze bo recently yabo
Oh, ikhoshile. Ngishayela iflop yabo. Yeah. Angigawatha yabo lento. Wenzani? Wakwenze njani? Abantu bayathanda ukuzizwa lezi zinto lezo. Yeah, but manje singiyabona nje ngathi mseka nami yabo saqala ukubhema yabo. Yeah. Manje yabona uma usaqala ukubhema abantu uthola ukuthi abantu bayakuthemba yabo. Bakusenza nje as a normal person. Kanti wena ngaphakathi uyazi ukuthi yabo khona ufuthi induku emqubeni yabo. Yeah. Look nje nawo senze rice nje kube grand yabo. Tithi izinto ungabonanga tithi zokwena. Ube futhi ubheme la. Kuwona nje la kuba umuntu oshaya ikantina yabo. Yeah. Kanti nje isidakamizwa. Lapho awushare noma usuthi nje uma ushuka. Sukunejama ishuka lesihlalo ready. Ngoze ngakhazi ushisa, uyashisa nalomuntu yabo. Bam. Yabo once wa introduce nje bangani bakho phela nawo abangabhemi. Ukuthi uyabhema. Yabo yakho yabo. Ukhululeke kuze kweqe. Yabo ugcina seyabo ukuthi ngempela yabo. Like bese uya understand ukuthi uyabhema. Nawe okay yabashibizisa. Uvela ufuna nje ukuthi kube khona ama rules unique ozowadlala. Ushaya abantu ngeyivalo wena nyota thengele iplaza yabona. Lapho ngesona abasenenda bajabule ngawo wena keep isidakamizwa sakho ushebe. Abasena inkinga sebengithi yazi is out here ngasemadleni asithi hey bese lephahlele kazi khale ngicabanga ukuthi ibambana kanjani. Tholaya liphahlele natwana kukhuleka bana nje bese yabona usho ngokudlatha apha shaba izinto shama dog lephandle yabona. Now uthi nje ngokuthi yabo nje uyabona style recently yabo so communicate yabona negang yabo ama peers. Now yabona nje ubona ngathi nje kodwa ngoba ungazi kefana ungabona usungazi ama consequences ukuthi ngi-expose kule nto le kuzoba imali. So nje wenze lokho. Kama kufika isikhathi la khona shama flop. Yabo njengeyaya umuntu desi mina lazo angashaya flop futhi njengomuntu oshibiza ngasedladleni yabo. Yeah. Uzaleleni banganginaki nje plus yabona emzimbeni ngiyanyakaza ke bhuti omdala. Kanjani uyajive? Ngiyadansa bhuti omdala. Ngiyadansa. Kodwa manje yabona into engenza ukuthi ngibe nje bese hyperactive. Yeah. Angishaye ngigwinye mfethu abantu. Yabo ngiyakwazi ukuthi bese ngiba-attract abantu nje babheke mina abantu yabo. Nangindlela nje yabo nje bese style bese ishaya ibhadi fana iqala fana. Ngoba bese yabona umuntu bethu hlale ngimtshela futhi naye bese ngimthethe uthando. Ngitshela sabona ngihamba impilo yami bese unesandla bese isenibende. Washo ukuthi mina mhlambe ingelo sephila ngakuphasi kumina ayikho strong leyo ndlela ukuthi ingakwazi ukuthi ingivikele ekuthini nginga-expose idakamizweni yabo. Kwaba khona nje leyo wickedness nje eyahlala phezu kwami yabo, yadlala irole shaya umgwinyo razo bethu ukuthi mangigwinyile nje bethu jasicasule ngabo nje imosi yabantu bazobe khona behlezi nje yabo nje bonke bazobuka mina ngiphathwe mangithatha ngithekeni ithekeni kwaziyo ukudansa lazo amasena semalokishini igadagada engane gadagada esha inkopho eyidlalela laze uhalele ngisho ugwaye ubhema engane nje angathi ngashaya isikefu la ngane ngibhemisa ngabe lo mgwinyo yabo umgwinyo kwazi ukuthi yabo ngalokho exchange to semlomeni yabo shayile tunjani Kevin manje Kevin ayisekho sikushama swishike manje uthenga iswish kushayile tunjani wenza izinto uyabona nazo nje kulalo mpilo bethu athi bethu ngizenza izinto kodwa abantu bengazi perfect ekutheni ngigcine into ngaphakathi kumina yazo. Angikhahlelwanga yabusha sibukeni ngikwazi ngale ndlela ukuthi lazo ngingenza into I can do it. It's a very tremendous circumstance
esivaleka nge-violence ngenye indlela kodwa ngingasheri namuntu ngithule lazo ethi ngidle thokuthi njenganamanje sisangidla namanje ngoba ngikwazi ukuthi ngigonyuluke yabo kuze mhlawumbe ngixole kuleyo nkinga ngoba yabo khona enginothise nomuntu omdala yabona kunzima kumina ukuthi ngixole lo muntu kalula kanjalo yabo angikwazi la uma ngingonile phasa yabo leyo nto iyangidla lazo lento yabo wakuswani umzwangedwa bashona abantu uyangidla umzwangedwa lazo yabo neyinqumo futhi engiyithathayo ayikaze kube khona izongenza mhlawumbe ngigcine sengiregret ukuthi ngenzele lento le ngiyakwazi ukuthi nje ngithathe inqumo ezokwazi ukuthi ngimelane nazo zingangenzi ngibe nama-regrets ekugcineni so nje mfethu umuntu owenza njalo lazo phila impilo yabo ngaze ngajampa-ke elokushini usali lo mfethu lo uyatshontsha la elokushini bangilandele ngakhandeleka isitori futhi ngabona ukuthi mhlampe ngabe ngacabanga nje ukuthi ngiyabona since thina i-religion yethu yamaZulu and we believe in ancestors yabona and whatever engikwenzayo isuke ilingibone idlozi la reason why thina i-majority amaZulu believe in ancestors yabona so nami ngiyitshela ukuthi hlanga amadlozi asekhaya ngibona sengishaya ama-flop this is why enze nje kumina yabona hayi vele ngaso sikhathi yabona wethu ngincenzana noma nganami yabo nentombazane ekuthiwa nomusa kaMlozi ngangiyithole kanjani ithole isigele ngiyithole ngingayesusinikiwe yabo ngisusinikiwe siqala nazo papi isitudio esiyekudopha amashoyitana studio fethu nje engincanywane engikhonisile ngani angitshela sikhona makhelwane wayo sonomusa nabona Kenge ngane lena usungabuka ngala ukuthi manje so ngathi wethu aniyo number yami ngane noma ngiphathele number yayo yangiphathela wethu razo Langa nje ngitshela ukuthi manje senginamahloni manje ngoba sengine reputation ebhedayo yabo angitshela ukuthi kuqala ngizomhlala ngitsawa wena yabona inkulu into wenze empilweni nami ngikhulumisa nomuntu yabo ngajenga abaningane futhi nalowo muntu yabo ndo ngasancinzani naye yabo phela umntaba namahlonini manje kuzoba sengibhema manje manje nami mfethu hayi ngincanywa ndangani lana in respect yabo mina bese nginaleli it's like nedimoni eliphila kumina yabo it wasn't me wethu ngoba engiregretile ibhadi kwazi mangicabanga ama-circumstances ayenzeka recently wethu ngiku-relationship nale ngane bese ngicabanga ukuthi wethu ngashayile ama-flop ingane yabo razo incane ngane ikwazi ukuthi ingise kuwo lapho kube ithayima lakhona kaMlozi ithayima lakhona ligozi lengozi lazo yabo ngibambe lapho kule yandlu alenginqamule 7 pieces ngikwazi awazi ngane brazo futhi ithayima layo babehambe ne-wallet layo beye eMaritzburg behlala eMaritzburg yasala yodwa nje mhlawumbe inyanga no half yabo mfethu onele ngani ngikhetha futhi uma wasina ayilande umngane wakhe uShenis bezohlala naye endlini bahlala ngane endlini yabo uxoxela uthani nginomjithami noThusanele yabo lento crane nje umuntu yabo nami nje personazo umuntu esagrena uthanga sengulwathi kanye sengifisa epeso fonele umngane wakhe ukuthi nami mthawu unjani sene show thi funa ukubona yabo funa ukubona wena thanga uShenis umngane nomuntu sicela nje ukubona shaleji yabo sohamba ekuseni yabo ngabela ngabona ukuthi lapha soliyala wenza wangitshela sizohamba ekuseni nje sindibana ngizoba moja lapha
wathi ngitshona khona lazi ngafana izindlela ngiphopa in endlini ngiyazi ukuthi unokamnandi ngathi usekanzi ngisho zazi iplanile yabona ukuthi sifuna nje ukuthi yabo kuhlala nomfuna lo mfethu lo sabe mochi yabo apheka la ngamshenisi yabo yazi razo ngiyabhema bo manje abazi labo singabhema and futhi wonke sayiqala ukubhema ngalazo very strong then manje yabo recently yabo izinto bebenza 99 manje bayazenza isiya amakhosta sekunyuka yabo so bese unyuka bathenga into encane bese beba nama criteria okuyi expander yabo one day expand is this and they put a less cocaine. Reason why cocaine is very expensive so kuba mapayasa maningi akukho convenient for them to just buy a fucking humongous content cocaine yabo so fanele bakuthenga lo mali encane so bese beyayi expand ngaleyo ndlela baya-expand ngayo yabo ngoba uzothamba samakhuluma ngaso ethi ayisibani phezu ugesi ayisibani awu ngoba nawo yabo indlela ethakwa ngayo ayifani nabantu futhi abayi-cocaine bayifaka bayinconza yabo ubizwa ngebharakashi so ibharakashi so inganayo icocaine right yabo so nje yazo yabo qala ungawufana namanje qala ngayimosha manje nje imoshi nje sinthemseka ngazi ukuthi isitayela la ngoba like isigele sishaya inkantini uma sishaya inkantini sifunda grade level sishaya inkantini shaye thina esibhemayo sivuvuzela ngoba kwakusakhona amakhethi yabo amakhethi sivuvuzele yabo thola ukuthi yabo sitshela thina senze uqophelo ukuthi lo la sisikhathini nabo bangadiscover yabo buye lemuva nje kancane lazo one of the things enazo ezenza ukuthi ngiyabo ngithemseke kuyona yabo khona awusami ngihlala nayo ethu inkonzile awusami bese yabo umuntu nje like yabo ebusanele bese ngibone bese ngifela bese ngicwela ngale hazi bese yabona bese ishaya impahla kodwa syndicate nazo shayikante ngashayisa nami ngishaya nje yabo baba yabona uzokuthi somjisa futhi uthathabe sangimnandi nje bese ngibonga enjoy nithola usebo singibambile sengibuke TV shosho ama consequences of TV izobe sibuka mina wona Papa ngosebenzisa ulethe mana sile fuka samzosisha hey kaqina ngimbuza bese ngasephezulu wena ithengabe kanti nayo seyimphezulu sangile kufanele ngikhulume bese uzojamba la phezulu yabona ngenzeka isiphumulo sibi lapho ethu so nje wena phethu relax yabo ngabe singathola inyoni noma umuntu esabo ngibuza phethu thini lebali kanjani bese yabona ngenza nje bese ngibe grand bese yabona bese ngi-relax nje yabona nje bese ngisheshe ngiswishe yabo ngalokho ngimeditate yabo bese bona kodwa ngiyazini asiyahle ngiyakubona encane ukuthi singishaya into nami ngenza nje bese ngibona ngicabanga eziningi asayi bese shaya into nje yakho impahla kuza ngekhethi la ifakwe insango uvuvuzela yabo sengakushayisa manje nginokutshela ngoba mhlawumbe bonisini uzocasa ukuthi hayi ngiphemise lento bese yabo siba ne-confidence singasazwana uyawazi vele ama-consequences xabalaniwe nabantu abasondelene nibe futhi nazelana into ey'thize ningafuni ukuthi nishele nabanye abantu ngoba ngigcina zimfaka ebungozini so naye yabo yenzela into kanjalo ngoba vele bese recently yabo busimo xana futhi emntana abantu osondelene nabo
uvele ufuna ukuthi ukhiphe lezi zinto ezi-confidential ukuze zizoba hater yabo loo nto nje basebenza i-disgrace yabo loo nto in front of other people's face. So kwenzeka lokho kwezomdala yabona futhi ingunga yenze impilo yami ya-sophisticated ngenye indlela omdala ngoba ngicina ukhuluma kanjena vele ukhuluma kanjena noma vele ukuthi ubhemile ya ukuthi ngishayile bhuti omdala yabo ngishayile kancane to be honest nepesi ngeke noyinqaba ngabo so njepisu impilo phezulu indlela yami bakubizele endlini kungekho uma wakhe nobaba wakhe nomngani wakhe bathi wozona ephezulu ewe nto ibona laphana mina ngashaya iflop ngoba ngitshela ukuthi wothina mfethu siyakwazi ukwenza into phela omdala ungayishare namuntu lento nje ngiqala ukukhuluma la ngoba nami ngiyabona ukuthi vela ayekho ngaziyo kongasekhaya bozokhuluma nje laphana ingifake lesekene endlini hlala endlini nayo moja sibuke TV wise yabona nje nawe nto nami bese vele nje bese ama challenges ngiyawathanda yabo nto ngihleze ungihlupha ngokuthi amagama domestic weight ngibe nepepe encane ngabhala kulona nemeaning encane into engabonakala ngeke uyibone noma uyibuka yini le kanti mina ngiyazi ukuthi igama ngilibhale nje ndlela thizeni ngilibiza ngesizulu yabo like because ngisubeca use khome yabo nje yabona kwenzela ukuthi nje yabona nami ngingashethi ukulikhohlwa igama so uma ngilibhalela ngabo ngine-abbreviation yabo nakho exaggerate yisi EXP yabo mangisi EXP ngikhumbula EXP kabe ngangushiswa yini hawo thambe xa se PlayStation kube ngibusa ngibona ukuthi exaggerate EXP EXT njalo no-SP EXT yabo bengithanda vele izinto usenzabona in abbreviation kube mina ngathi understandayo so yabona each and every time masiba ne-conversation nale ngane le kube khona isikhathi nje yabo ngizobuka kancane ibhuku lami amagama esokhuluma bese ngifaka igama eli-strong ngibona ukuthi seliqonde nale nkulumo esiyikhulumayo yabo ngifaka yabo yabona nje sabo ngimbona ukuthi yabo umqondo kuyakushayela kwesikhathi ngiphendule nje kalula nje so leyo sagcina sesi-enjoya-ke lokho yabona mina like omdala yabona isikele mfethu isikele bengingahlakaniphile bengingahlakaniphile isikele nje benginormali nje yabo kodwa bengi-inquisitive sidalwa ngiyabona nje ngikopela futhi lazo ngikopela amanga nje yabona nje impilo yamanga nje kwaye impilo iqhubeka lazo manga wodwa nje mangathi ngaqala lazo ngiyaqala azitshela lazo ukuthi mina ngiyazi ngalala ne-wallet lazo angiyazi imali mfethu ngilale ne-wallet ngivuke ebusuku nginyonyobele imali ifaka la ekhanda vele nje akwaziwa ekakho sigebenga kholuzo ngibusasane bezo ngiyamzona bayithatha imali yamaphi eningi angani kwemali noma la ngisakho kodwa eyiningi ngithi mangiyibuka ngithi ngishaya uvalo enye ngoba ngangeze ngiyilahle ukuthi ngingabonakali bazoyibona yazi ukuthi ukuthi hamba uze kitchen uphuza amanzi uvonqo iwe phansi laki leyo akekho kubonayo mfethu ngingcono uyilahle lento uzongena enkingeni thathe phela naye futhi mthala ngiyazi ukuthi imalini noma ngiyiphethe angazi imalini ngoba indawo yokuqala ngaza kuyona bhuti omdala ngisuke nande nyosa ngiye ematendeni ngagibela ngaza e-workshop cela nje ukuthi sicela usisa e-workshop siyacela
drive sakhokha futhi imali ngabe sayikhokha ubuyanga ushintshe ubuyanga ushintshe sasicela uke workshop sakufika khona so nami mhlawumbe ngihamba nesistele nami ngiphelezelile yabo ubone sawunake workshop indawo edumile indawo yaziwayo esiyena workshop ngisami imali mayazama umngane wami oyedwa ukuthi sengithathile imali yolethe kodwa yazi imali ngazi noma imali ngabona kuyimali eningi kakhulu leyo mali akazibuzo nje iqondene nami kodwa nje umuntu ohlala sasipictures ekhaya into ongazana sekhaya ngimjida sekhaya umdala ngoba bebeke babanjwe ukuthi sikhona sekubili so nje singasho usapho umdala idemoni mfethu idemoni ya-exist and ngethiwa idemoni so yabona washawa yini la kuqhoshe khona ihlombe wakwenzeni mangitshela ibhesa ngangibona abona lana ulimala kwami la ngabona zishaya abadala abaphansi into yenzeka futhi umdala ngihlala ePhoenix ona ePhoenix hlala ihlobo ze-Oliet ePhoenix ePhoenix bethu grandstand obhambayo kanti nabo ngangincela ukuthi ayikunipha kanti strong ePhoenix basama ngeinyama sebhambayo ngoba khona inishandisi ingane yathi lo sasiyene uthuntobi yabo yabo nje ubena relationship trip enkulu amandiya bakonzile yabo mase uma ngihamba naye yabo lo mina ngimncanyana ngoba vele ngidengile to emfishane kuyo amandiya yakhe phana bengitsangu qala ingoma yabo ezinye zezinto ezazingiyabo nje engisolayo ukuthi zinayo impact ekutheni ngigcine ngilideleke ekutheni ngigxile edakamizweni yabo ezenzeni kwami zenzeka futhi izinto kalula ngibhemisa itsango uDobe ethenga namandiya yakhe ubhenye yabo nje ngeke ngaze ezingishilo ngaphambili ukuthi sazakenzeka kanjani unayo ingane osana nginayo ingane futhi umntana awungitshele mathi uyilalela lento leyo nje usuyikhulumile sikhona nesifunda ngasithola ngeyidakamizwa nokuthi mhlambe naye ibona ukuthi noma nje uyikhandela isithombe nje impi ebhekene noyise njengamanje yabona futhi umntana yabona mase ukhuluma ngane yami ethi ngishaya amahloni siyabona ngane yami umntana futhi yakhulile manje futhi umntana ingane yodwa cabanga futhi ingangami nangowethamba ngoba ngumashotana sikhona nesifundo ezosifunda kulento osayikhulumela because phela sifundisa isizwe la siqwashisa isizwe la akusekho futhi umntana ukuthi yabona ezinye izinto empilweni akufanele uyithathe for granted noma yini ufuna ukuthi ufocus kuyona wazi futhi nama consequences zayo yabo so leso uzokwazi ukuthi uphile ubhekane nayo azi ngayo the problem is noma mina bengiwumuntu thobe inclusive kodwa bengineclusive kakhulu okwenza ukuthi kube lula ukuthi ngithemseke ngene nedakamizweni ngoba liyabona la outside la liyazi ngitshela ukuthi wena bethu wena khona indima owayidlala ngitheni impilo yami benje ngoba bemisa ke ungafisa yebo siphe manje ezinsanga ngi-enjoy ngaze bose ngi-enjoy sengihlonze sengisenzela ngelo sengasafuna ukushare naye ngoba nje bangiphumisa kabuhlungu manje njani ngitshele ngize ngishukele insanga ngithi khoneni ngizenzele ngedwa ngishaye bese sengibona isekeni yami sanele uzwela umbuzo wami ya uthini gcwaba umbuzo wami uthi yini ongayifunda kulento nje kulo 29 minutes esawukhulumile ingane yakho uthi ikhona into engayithatha njengomphako ukuze mhlawumbe ingagcini iwelela khona because uma ukuthi umuntu ongabambeki naye inegazi lakho maningi amathuba ukuthi ayibambeki nayo kulento osayikhulumile ikhona yini into ewuthango engayibiyela njengamanje mathi ukulalele for lo 30 minutes osawukhulumile ngokucabanga kwakho Gcwabe
ya yabona sikhuluma nganambu lomhlaba ngoba sentimental kakhulu futhi yabo. No, angithi phela lapho uhlelo lolo lokuqwashisa zona izingane. Exactly. Mayukuthi ingane yakho uthi sikhulile maningi amathuba ukuthi inayo ifoni lapha khona. Yabo. Maningi amathuba ukuthi izoyibona lento. It's better nje bethu abona ngoba mina besweni nje engishaya ukuthi ekhaya okay bese disadvantage family so besingakwazi ukuthi ngenze izinto eziningi so yona inayo opportunity ukwenza izinto ngoba she's from a wealthy family yabo so into engenzeka she can worry herself yabo ukuthi kukhona ama activities awenzayo ngazo ngesikhathi yabo umqondo wakhe nje uhlala ukhipha busy because once uqala yabona ukuba boreka athola ukuthi na futhi seyifaka kuma relationship kusena usedlala uma sithandana sanele yabo wegcwala yebo mntana uzwile umbuzo wami ya ukuthi mina ngiyabona indlela explain ngapho mntala bo ngathi ufuna ngibe short yabo lo mina ngikubuza ukuthi kulento sayikhulumile yini ingane yakho sikhona nisifunde engasithola ngayo ngilindele uyebo noma cha ikhona isifundo ngasithola bhuti omdala ukuthi ngifuna ukuresina yabo ukuthi whatever bese kwenziwa ama peers wakho yabo we must be very conscious yabo and futhi mawuthi khona izinto ezingaphezulu kwamandla ask those who are ahead of you so that you'll be able to have a proper understanding about those circumstances that can make you expose yourself into intoxication. Ngesikhathi usuyiqalile idakamizwa wathatha isikhathi esingakanani ukuthi abazali bakho bekubona ukuthi ukuzona? Mdala ngashaya amahloni angazi wabona. Into ayisho wathatha isikhathi esingakanani ukuthi bakubona? Nkosi. Wathatha isikhathi 100 esingango 60. Mawucabanga uma kuyikuthi ingane yakho ikhona izinto esiziqalile kuzoba lula kangakanani ukuthi basheshe bayibone naye ekhaya kubo uyabona ukuthi maningi amathuba ukuthi ngoba inegazi lakho futhi nokuhlakanipha kwakhe nakho ingakwazi ukubafihlela naye abazali bayo umzali wayo ngoba wona awusekho usemgaqweni njengamanje kunika ithuba lokuthi ube yindoda njengamanje ube ubaba manje ube ubaba wayo yonke ingane yase South Africa elalelo lolu hlelo kodwa ngokuzwa kwami angigculisekile kwathiwa kumuntu ngingamphazamisa mayekhuluma futhi ngingamphikisi mayekhuluma kwasho ababukeli beMPTV1 exactly kodwa yabona umuntu masemlethela abafu sisuke singafuni yena sisuke singafuni ubukhokho bakhe sisuke singafuni lutho kuye sisuke sifuna ezoqwashisa isizwe esebenzisa ingqinamba akadlula nazo recently ngazi idakamizwa ukuze nomunye obukayo ezosaba ukuqala idakamizwa exactly so ingakho ke mina ngibuyele emuva ngithi ingane yakho mangathiwa iba no 30 minutes ibuka yonke lento osuyikhulumile yini ezoyithola kuwena engakwazi ukuthi ibe yihawulayo njengamanje ivikele ngayo uyabona walinyazwa yini lapha engalweni lapha ngoba kuqhoshile ngicabanga ukuthi engalweni bhuti omdala ngahlaselwa abantu abangomakhelwane bami bhuti so shothi khona into eyenzekile ezibona sebezwile ukuthi mina I'm one of the people who doing drugs yabo so ngabe suspicious what's your maybe nami bethu khona indima engidlalile because mina wona ngumuntu nabona asekhapha limdala ngiba khona nje ungibona ebusuku kodwa nje oludinga ngibona kodwa futhi angikelezi yabo so bazi sana ebusuku yabo uyangibona ebusuku qhamuka ebusuku nje ngehla kanje kube ngabe futhi sekuseni yabo vele izinto zazenzeka ke lezi hayi njengamanje sekonakele kakhulu njengamanje okwazi ukuthi uhambe kuseni amashenti ngama-outhi yabo nje kwazi yabona nokuthi mhlawumbe edladleni mhlawumbe ngoba ngihamba nje khona into engizohamba nayo yabo eziwu-3 2 3 ngoba yabona le dosi ibingakabi high kakhulu
because mangithathe nje ijakhethi yasisteri amajakhethi yasisteri nami namajakhethi awu-3 mangithathe yodwa ngoba uyaphuza vele uzonganala uzoyitshetha hhayi ashiye vele ngashiya kuphi vele nami nje ngibe umuntu usodlalela kude na whatever ngikwenzayo nje angisondeli ngiyamthetha angithandi ngingena emakamereni abantu manje abantu bayathanda ukusukelana dakotshalo zongane lapho ngoba kutshema lapho umuntu ube-ex yabo othanda uku-ex nje yabo loo nto kwenza abantu behleke yona nto eyi-priorities kaziningi mina leyo ukudansa yabo ekudanseni kwami ngidansa kodwa yabo loo nto kuhamba phambili ukuthi ngenza abantu bahleke uma ngidansa ngiyi-comedy ngi-ex so nje sibhesa muntu omdala ukuthi if bakushaya wenzeni ushawa ngobani utholakala kanjani ukuthi wena wenzile leyo nto sigcina ukubuza ukuthi ubuphuma ebusuku ungabonakali mina hlale kamesha entimeni yakho futhi kunabafana ngasekhaya abebengabanaki bona ngokusini bayabhema vele kodwa manje abahlali futhi ngasekhaya abahlali umuntu uhlala ey'khalele kunendawo kuthiwa iseSoweto lapho ngasekhaya mina ngihlale eNewton Matendeni bona bahlala eSoweto ngasesathuthuka esikoleni esasifunda kusona usongo lapho esikoleni nami ngize ngigcina ngingena edakamizweni yabo kwakuzivaliwe ukuthi asewa ngakhona ngangena edakamizweni ngase ngumuntu ophelele nomthitha lo kuthiwa uLanga wayekade engisola ngokusini ngingene kubo ngathatha i-DVD yakubo ne-flat screen yekhompyutha yakhe hhayi kwathi ngomunye udate ngiye-rank kaMenjo ngabona ngiqulula abantu sizongithatha bangishaya abantu omdala bangishaya ngasiza omunye mama ekade dlula nje ezobuka ngabambelela kuyena wazongidabukela nkosi yami ngomama banaleya nto lana ukuthi nayo vele umzali yabo khawasa amajita lawa ngathi ngoba nizizokhethe la ka-right ngaboshwa futhi lisemsana so lesisana sesilula ukuthi yabo like uma ngenza something once ngabambelela kanje ngaxhuma kanje sizodinga kodwa ngizokwazi futhi sometime ukuthi silungise ukuthi silunge kahle kodwa sithi yabo ngasishayela abantu labantu hano bedla imisi noma kuchina ngazi from there nje bangasabalisa nesibhedlela besibuyisa ngazi benza kanjani qa sibuyele qa kodwa ngesamsiwe futhi waze wasafuna ngenza operation leyo operation leyo yadonsa nayo njengoba ngithenga ama-operation nami nje ukuthi yabona iwunga idakamizwa sikwenza ukuthi ube neglective ngaso sonke isikhathi whatever nje okwenzayo ukwenze kodwa nje ingqondo yakho nje sekuseni ngizoyisola kanjani imali ngizokwenza kanjani ezinye izinto vele mdala kwezazenziwa besuku recently besuku isayenza samusha kwesidakamizwa manje asazenza ngabani abantu sebe-aware ukuthi impilo esiyiphilayo sina injani yabo iqala kanjani wenza kanjani nangendlela yokuthi ukwazi ukuzenza ukuthi uthembeke yabo wenza kanjani ukuthi yabo nje abantu sebe-aware manje sekunzima manje ukwenza izinto nje yabo ephathene nedakamizwa nje kube easy nje so bangikhawasa abafethu ngahlala esibhedlela e-agencyini ngabona ukuthi sengibholekile ngazama ukuthi nje ifoni elinye indiya lapho hey ajamba manje ifoni indiya ishawa ngepeni inokhe ngawo aliboni kahle libe lingibizi lithi angibukele kubhala ukuthini ngilibukele angibukele ngibuke engiyizonise vele ngishawa vala ngani ukuthi ngigqugqugisa mina hey mister hey
I wish I could make a phone call. I said, what phone call? Each one must be always in my hand because my wife can call me anytime. She want to make sure. Lapho nginalo ithi silokile imalele kodwa manje le nto ephila kumina ngaphakathi. Ngiyacabanga abantu ukuthi ngizohamba kanjani nale mfundo. Ngizophuma yazi ngabe ngikwenza ngibona ukuthi amathi ubona izona khona. Ngagcina ngiyishayile le. Yabona ushaka kwami le mfundo. Ilanga sana phansi khona athi 18 phinde ngiye khona. Kodwa manje ngiyadingeka khona yabo. Masayanga khona ngamuntu ophilayo khona nje amphilisa nje wathi amazenex amodla amazenex lamodla zabo 3 qondo wakho awufanishini ngendlela enormal yabo shini nami from the recently circumstances whereby ngangishayela abantu laba amphilisa yaqhubeka kancane ngidla amazenex nga-overdose ngishayiswa imoto shayiswa imoto abantu omdala mfethu even kumanje bese mangitshela abantu omdala ukuthi ngagcina ngikephi mhlambe la ngagcina ngilana sasuka la saya Checkstar sathi siyawela sePrices qhamuka itruck ihamba kancane kwakhona into ezoba yabo nje asikho isitolo esiphasekayo ngakutshela sona sengisho ukuthi yabona amazenex lawa uthi yabathanda amazenex kodwa mfethu amazenex bese anama consequences awanama regrets kasisiningi yabo indlela kubamba ngayo is little bit familiar nebunga lena kodwa yona yabo kuba in extravagant yabo lasukuze and futhi uba bravely yabo isimini somzimba uba bravely indlela awube nendaba negaza umntana so le nto ebimdala ngangathi ngawohlile amazenex ngahamba ngaza ngamanga noma kanjani ngapha manje sengisetsenzini la utshotsha khona ifoni la ngitshele khona ifoni uthini kwemoba pha hayi yabo sekhumbule yonke loo nto mina ngangena nginomdumo makhanda ake manje ngosana lamkhize ngizalo umama uMandlovu uMandlovu ushadile kaMkhize so manje ngibuye ngibize lesibongo sakaNdlovu isona futhi engisithembe engikholelwa kusona-ke yabo lesakaNdlovu ngowesakamama ngoba manje ubaba bona manje sengithola umlando wakho ubaba noma ubudlelwano babo usakweleta itime lapha manje bengisaba izinkathi zokuzibonga mangisenkingeni ngabona ukuthi la ngisenkingeni ngeke wagcina nini ekhaya ngapha umdala ngigcina nini mfethu gcine last year kukuphi ekhaya saba mfethu usaba ngashiya wonile lalela mfethu cha ngizokutshela ngoba phela vele yabona mayizobona izolo ngosana Joe kodwa kulungile bese it's part of your life yabo ethu tomdala bethu ngihlala pha endlini grand yabona nje bethu nami ngisabo like ngifuna ukushintsha ukwenza yabona ngoba ekufele isigazi yabona ngiyabona ngokuthi sona ngibona nje bese yabo ngisekamereni kamnandi sithiwa ngenzani ngabe ngiyashaya kamnandi ngilale mina uma ngilale mina ngiyazazi ukuthi ngiyaphaphama ebusuku ngoba ebusuku ngiyonyonyoba get 1 2 ngithi ngiyadlula kwamakhelwane futhi nginqamula amakhelwane ngivele ngibone ingane yakhona ngizobe madoda ngizothi ngiyapha ngalesikhathi ngishaya isindiyandiya ngakhona ngimemezayo ngithi awubheke ususele wedwa lapho oze ngulande asahambe ngathi ngibona usuke emehlweni alengane angisathi ngavuka nje ebusuku ngakhala shaya mase ikhopha lapha endlini cabanga bese sibindi bese sibheda kanjani bese ngoba bese sidakamizwa ukuthi umntana seyiyona impilo yomuntu sikwenza ube nalesibindi esizokwenza ukuthi uyi-regress certainly yabo uphatha amahloni ungazi nokuthi uzobafisa kanjani amalungu omphakathi nabangani bakho sekuthiwa ijampeni uzwakala ukuthi uwena yabo
ikwenze nje mfethu uphile ngama-regrets ngaso sonke isikhathi mfethu. So that is why mfethu ukubhema mfethu isidakamizwa mfethu ungithathe as i-priority mfethu uma ukuthi usakuzona zi-priority uma usakuzona ngaso ngikhathi hlale nje ube optimistic yabo ukuthi it will happen yabo yonke into nesikhathi sayo yonke into nesikhathi sayo and futhi those ways ukuthi perseverance is a matter of success. Ngiyathanda lawo magama lawo manje yabo anginiki courage sometimes noma ngingedwa ngaphela bese wena kube nendlela zokuyigoqa bese mawodwa ukuthi ngidala nanokwazi ukuthi ngibekezele into ubheke nemiphumela yakhona. So yabona kuyiyouth esakhula ngezi mina bhuti omdala ayisize mfethu since nje vele imajority bethu i-aware ngokuthi there's ama-drugs kanje awona impilo yomuntu yabo and lama-drugs lesidakamizwa zethu kungasenza impilo ibe nzima ngenye indlela bhuti omdala ngoba yabona ngangibona mina ukuthi lambe zizobalula izinto zami uma kuthiwa ngiyabaleka ngezedrobheni ngihlala edrobheni azi bhuti omdala kutshela mina ngihlala mina edrobheni mfethu ngihambile ekhaya sikucabanga nje kuthiwa bengiphese kahle ngihlala kahle endlini yabo ngilalela ngiyobheya wonke ama-rules asekhaya kodwa sithi nje ngahamba khona iy'thupha zami mfethu ngisho mhlawumbe ama-warranty uma kuthiwa ayakhumbuleka mhlawumbe kuthiwa ka-crash emva kweminyaka ethize ama-warranty nginawo angiyathi ngincane ngoba ngisuke ngicabanga i-arrost ukuthi ngizoboshwa laphana kubonisa nabantu-ke yabo even lamawada lawa bakubhalisayo bakamela kuba ubana wasibani naye kubona nje ukuthi awukho lathi kunebhakede elikhulu lapha eWestville vele kuthiwa osala cleaners phunyele ngoshibhushi fast ene kuthi phunga manje qaqanzela laphana yoba ihlaya mfethu kodwa ngabona ukuthi lento abayenzayo yona ibuhlungu ihlaya kodwa yabona part of i-challenge yabo esizayo in terms of mentality ukuthi uthathe good decision ukuthi yini efuna ngempilo yakho and uma uzofuna ukuthi uphile kanje uzoqhubeka nezidakamizwa kodwa uma ufuna ukuthi uphile nje i-life enormal engenayo ama-regrets uyishiye lento leyo ubheke i-way forward nje e-right yabo and futhi uyihluphe ngokwazi yabo it's very crucial ukuthi ube inquisitive as usaku-stage of being a youth yabo futhi ubelieve ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili yabona hayi ngale ndlela ukuthi indlela ibuzwa kwaphambili ngezinto ezinegative indlela ibuzwa kwaphambili ikakhulukazi ey'ntweni eziyi-positive ezizokwazi ukuthi kusasa zikise phambili yabo ungaphili ngama-regrets ngaso sonke isikhathi yabo ngicabanga ukuthi recently kube kanje nje bethu that's why I also believe ukuthi truth iqiniso likwenza ukhululeke yabo like yabona wena bhuti omdala ngikhuluma ngekhululeko first from the inside yabona mina bethu izimo engibhekene nazo bhuti omdala nezimo ezenzekile yabo ekhaya yabo kumjitho wadubula ubhuti wami yabo lonto uhlala eSoweto uthi usicebe yabo saphila lowo muntu loyo yabo kwasho umoya uthi uMandla ohlala eNtuzuma kayi athi uMandla emkhize efuna uburuza omasoflizi ubhuti wami bembiza ngomasoflizi ngoba belayelo emtubatuba igama behlala kuyona Fethu mntwana montwana kamasoflizi mfethu yabo ngiyazi ukuthi somthi uMandla beyisosha lesifana nosibongiseni razo yami edubula futhi uMandla yabo ngoba nje uthesekile kwethu nje wanquma nje uyaziwa ngaselendeni ukuthi uMandla intuzuma unamehla amakhulu yaphuza yabo nje inhlobo yakho nje ukuthi umdala kwakhe nolezi mhlophe-ke yabo lezi nto lekhulumayo lezi yabo nje eziyonike
So azinomjide kwethu yazinto na ngomnikeza irifle ngokunesibamba nomphishana Samsung umalojide manje akagcwali bese ngabula lo masoflezi kwethu nginawo masoflezi oncane ngomase killing me softly with this killing me softly ayincane lo mpahla emsela hayi ngeke mfowethu siyabonga ukuthi ube ingxenye yohlelo. Siyathemba ukuthi ingane yakho mayike alibuka lolu hlelo izozalwa kabusha. Ekusingangizama manje bethi iyangibona kwethu hayi izokubona mfowethu lento kumele ngitshele akumele ngikufihlele bafu izokubona uhlelo olukhulu kakhulu izokubona kanti wena uphethuza nje ngifree razi no yazi it's part of your life and if you let me tell you something razi ukuthi yabona since mhlawumbe naye ngabona ukuthi yabona okay ubaba wenza kanje so nami it's a matter of must ukuthi kusukela manje but umntana whatever enyenzayo think for the consequences and act accordingly to the circumstances that I'm in yabo so that I'll be able to defeat yabo izinto ezibheda empilweni yami nayo ngiyacabanga ukuthi izofuna isifundo ukuthi ethu if kunento bethu engaphezulu kwamandla ehleli kuwena emahlombe akho speak out yabo because a way asks from those who are ahead of you yabo so kuze na ungayithola ukuthi emswa izinto ezibhedayo wena uhappy ngale video ungaba happy uma ngayibona ingane ngiyaba happy ngale video reason why ngiyabona ngafuna ukuthi yabo ngiyazi mina ngiyazi khona okuzoyi-amaze nokuzoyenza yabona ibe proud yabona uzoyenza futhi ibe more sentimental yabona of how I feel about the circumstances that I'm in. Ungathini kuyona njengamanje? Ngathi kuyona bethu yabona education is the key. So as a funda she must be focused kuma subjects wakhe ayineglect izinto engekho right ezizomenza ukuthi ayithole kuma very sophisticated circumstances whereby she will always replace herself yabo and it's a woman bese ngane yaphi mntana engicabanga say angaze bethu siqomile ngoba yabo yinto ingangambi bese yabona ingangami exactly yabo mina ingane yabo si ingizwazi ngishamahloni ngicabanga nganabethi uthi ngoba yabona phela kanje mina yabo ngizoyenza ibe ihlahla phela kuba ngani bakho reason why these days yabona umuntu wenza lempilo eziphilayo they always judging yabo they always call him names yabo manje ngibuye those consequences ingane yami siseqondene nayo ithiwa ubaba wakho nje ifiso awucabanga nje and manje ngikenze singibe nenhliziyo wesanele wena uthola ithuba njengamanje lokukhuluma nomphakathi umphakathi ube nenye ingqondo ngabantu abaseyidakamizweni uthola ithuba lokuthi ukhulumele ingane yakho njengamanje kodwa wena ubani certificated no but yabona lazi ubizitshela certificated yazindawo ukuthi abole mpilo ngoba nginale conversation nabo umntana ngiyayizwa ngaphakathi singathi nje bethu ngingasho nebese into ngempela bese suka from the bottom of inhliziyo yami yabo ezokwenza ukuthi nanombani kube khona yabo ezoma-attract ukuthi afocus kule nkulumo if hayi ngeke bazolala bafu ngeke beyiqede uyofika lapha mfethu uyobuya isikhokho mfethu uyofika la ku-54 minutes hayi nomvumo mfethu ngiyakutshela ngizokutshela nje bazobhala nje bazobhala lama-comments bayakwazi ukuthi bebhale ethi heyi mina ngiyahluleka ukulalela lo muntu wakho ngiyakutshela singaze phela bamagazi abantu abafana mhlawumbe sebengathanda igazi lakho exactly kodwa bethu if bethu yabona yonke into inesikhathi bethu yabona and futhi uNkulunkulu wasitala ngendlela efanayo yabo mina bethu ngislow learner yabona ngizlow learner bethu kodwa ngiyazama ukuthi
yabo ngibe fast lena yabo ngiyazama ngoba mina yabo the little bit intelligence that I had I didn't find it from usisho from yabona sithi nje ngazi leli gama leli bese lokhu ihlupha ngokwazi bese ngayihlupha ngayenza lesho nje ukuthi yabo ngiyahlupha ngokwazi into yabo ngiyathanda ukufunda izinto ngoba yabona ngazothi uzohlala khona manje sithi esemangazi recently whites they were believe was the only way to hide information the only way to hide information from the black person is to write it in a book. Reason why the black people are very neglected when it comes to reading, you know, so you can hide that information and they won't bother themselves to read because they are lazy or neglective. I don't know what I can say about it. But then the place to eat. No, sibongele ndoda uthi ube ingxenye yohlelo le-MPTV1 la sesilande khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Siyacela abafowethu ukho konke sikwenzayo nithathe nifundise izingane zenu, nifunde kwesikhulumayo, nifunde nekwesikwenzayo ukuze nizokwazi ukuthi nikade izingane zenu. Ngakho mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell, ucindezele lokho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqeza ucingo lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidaba le kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Ngakho ke sancenga ubheme kakhulu hayi ubheme kakhulu bese yabona sophisticated bese life is unpredictable bese sometimes bese things are very unpredictable doing for ukuthi nje bese now ube grand kanti manje sekuhlala emahlombe yabo things are very unpredictable. The only way to defeat ukuthi ulwazi uhlala unalo ulwazi lokudefisa those unforeseen circumstances that we meet in life.